Uyabona uma kuthiwa ingane yisiphiwo esivela kuNkulunkulu, hhayi ingane yisiphiwo ngempela bafowethu, ingane yisiphiwo ngempela. Kodwa-ke mina ngineyami indlela yokuyichaza le nto. Mina ngokwami ingane eyisiphiwo esivela kuNkulunkulu, ingane eniyithole ngoba niqondile vele ukuyithola, futhi ingane enisuke niyitholele emshadweni, hhayi le eniyithole ngey'nkanuko, nakhona ethi mesekhona futhi bese niyaxabana niyehlukana. Kunento-ke engike ngiyicabange nje, le nto ingidle ngisho nakunembeza nje uma ngisuke ngiyibuka. Ngike ngibuke ukuthi uyazi ukuthi mfethu uma uthandana nentombazane nengane usuke uthandana nomfazi womuntu. Noma ngabe yena lo wesifazane ukutshela ziphi izathu, ukutshela ukuthi bayahlukana nobaba wengane bayaxabana, uyamthuka umbiza ngenja yonke lento, kodwa okusalayo uwumfazi wakhe. Ngoba into engiyifundile mina empilweni, ingane ayimane ibe khona nje, ingane ivela ngoba kuvunyiwe emazulwini, ivela ngoba evumile amathongo. Uyazi umuntu uyalala naye ningabi nayo ingane, yabona, ethi uma eselala nomunye bese ingane iba khona, nawe futhi uthi uma uyolala nomunye bese ingane iba khona. Ila engike ngibone khona ukuthi ingane ngempela uma isuke iba khona kusuke kuvumelene imimoya ney'dalwa. Manje-ke bese uyacabanga-ke wena-ke uthole ukuthi uzoshada umuntu ovele esenengane vele, uvele ngokwamathonga, ehlanganisile vele amathonga amabili, ehlanganisa amathonga akubo namathonga akubo kwengane. Lapho vele uthathe umfazi womuntu, sikukhiphe eceleni ukuthi baxabene behlukana noma mhlampe wagcina eshonile ubaba wengane, kodwa okusalayo lowo muntu wesifazane loyo usuke ewumfazi walowo muntu loyo wesilisa owamzalisa, owaqala ukumzalisa.